Ngiyathokoza Edlozini. Asike sibheke isithunywa sezulu, isithunywa saphezulu. Nangithi esike sithanda usebenzisa umbala omhlophe esingena kakhulu kumkhuleko, angithi esingena kakhulu emanzini, esingena kakhulu ukuhlabelela, esingena kakhulu kwi-fasting, yayibona lona. So sengikhuluma ngesithunywa saphezulu kwenye ividiyo, nangithi nama-sign aso, angithi nokuphakama kwaso enza kanjani suke sidingana, angithi. So namaphupho ukuthi sisebenzise amaphupho, isona esiphethe amaphupho, kodwa nje ngifuna ukuchaza ukuthi usithunywa saphezulu siwumoya kanjani la kule video. Isithunywa saphezulu lo muntu lo ophethe, angithi, ama-files ezimo, angithi, endlela yakho, isimo ozobhekana naso, isimo obhekene naso, angithi, lokhu ungakugwema kanjani, lokhu ungakugada kanjani, lokhu ungadila kanjani nakho, kahle kahle siyi-messenger. Yabo, siyi-message isithunywa sakho. Uma singekho kusimo esi-right, kusho ukuthi yonke into, even empilweni nakuhambo lakho likamoya, ngeke ihleleke ngendlela efanele ihleleke ngayo. Uthola obele kuthiwa uyagezwa, wenza lokhu, kwenza kaningi kuthiwa akulunganga, futhi senze futhi akulunganga. Uzange yenze kahle lo muntu, angizange akwenzele kahle, oba yini lo muntu okusizayo or nawe lokho okwenzayo olandela imigomo nemibandela yesithunywa. Kodwa isithunywa nje sidinga umzimba wakho siphile kuwena, nenhliziyo yakho nengqondo yakho ukuthi usibekezelele, ngoba sishaya eceleni isithunywa. Isona ehlolayo, isona esiphethe amaphupho, isona esiphethe izibonakaliso. Yonke into ezayo kuwena, ngabe idlozi, ngabe ithunywa, ngabe umdingi, ngabe liphi idlozi, kufanele idlule kwisithunywa saphezulu before ifike kuwena, angithi. Kahle kahle suwena, angithi, suwena. That's why sona sihlupha kakhulu ekuqaleni, ngoba yini, sifuna leya connection, khona konke ozobe ukwenza endleleni yakho sibe khona, ngoba yonke into oyenzayo uthi liphi idlozi, siphi isimo, isithunywa saphezulu asisali sona. Isona ukukhanya kwakho esikhanyiselayo indlela. So bangeke ukukhanya kwakho, angithi, uzohambe kumnyameni, angithi, uzodila nedlozi elingcolile, uzodila nedlozi elibi, olutshela idlozi eli-right, angithi. Wenza into ongafanele uzenze, ngoba ayikho umoya oguidayo uthi isithunywa, masithunyiwe kuwena. Qhamuka lapho lo gama, sithunyiwe kuwena, angithi, ukuthi sizovuleleka, sizokukhombisa inkinga zakho nesimo obhekene naso, nobizo, impilo, yini, angithi. Manje-ke wena uma ungasilungiseli or uthi wona hayi sithatha kude, angithi, esikushoyo ngikuthandisisi, angithi. Uma sophakathi-ke ekumnyameni uzokhala ngoba sona hlezi available, sidinga wena. Isithunywa nje isinto esidingayo, sidinga wena, sikubheke ukuthi ngampela lokhu, angithi, kubizo lakho lohambo lakho uzimisele na. The more ukhombisa ukuthi uzimisele, nangithi, the more sisondela nakuwena. Kodwa the more ungakhombisa uzimisele, the more sihlehla, sekulahleka amaphupho, angithi. Amaphupho wa-understand, akho nephathi encane oyi-understand-ayo, ayalahleka, akapheleli, ayashoda, uyaphupha, phinde ungaphuphi. Ibonakaliso nazo, angithi, yabona, ukukhula kwakhona-ke, angithi, ukuvaleka kwamadlebe, izinto ezikanjalo. Isona sizozama ukuxhumana nawe, iyona into ekuconnecta nempilo yakho yakamoya, isithunywa saphezulu. Uma singekho ready, uhambo lakho lakamoya lokho ready nalo. Ungasikhohlisi ukuthi hayi ngikwenze lokhu, angithi ngakwenza lokhu. Uma ukwenze outside imiyalelo yesithunywa nemigomo yakhona, leyo nto yakho azange yenzeke. Ile nto uzobe uyenza ka-1000 ingenzeki futhi, ngoba isona esazi indlela ne-pattern efanele into yakho ihambe ngayo. Kubekwe sona, sanikwa ne-pattern nemiyalelo ukuthi oweqeli ngala, uhambi ngala, awunyatheli la, angithi, yabona. That's why sibekezela-ke isithunywa saphezulu. Musecike sona uma wazi ukuthi ubhedile. Alifani nomdingi nomdala, hlezi benenhliziyo ezincane, siyabekezela khona ukukhulu usi-understand, angithi, khona sikwazi unisizane. Iwona ukhiya isithunywa saphezulu, yabona. Umkhuleko kufanele ukhuleke, ukuthi wakwazi uzofunda, yabona. Kufanele ukwazi ukukhuleka, kufanele ukwazi ukuthandaza, angithi. Kufanele ukwazi ukuxhumana nemoya yakho through isithunywa sakho, yabona. So le nto isenza ukuthi wena uzinikela kangakanani, usebenza kangakanani khona uthole lowo mvuzo lo usebenzelayo. Ngeke usebenza kancane ufuna ukuthola okukhulu, ufuna ukwazi okukhulu, ufuna ukwazi okungale, kodwa lokho okuncane unezayo, nthasi onezayo, nokwazi ukuthi udile nayo. Kodwa usufuna ukwazi ezinye izinto, angithi. Kwesinye isikhathi izinto odinga ukuthi uzazi ngoba usabhizi nalezi awukazi-understand, ujahe lezi. Kwalezi sakuhlula, qala u-understande lezi before udluliselwe phambili. That's why ngithi sine-pattern, angithi. Ngiyabonga kakhulu.